Kuze kube phakade. Amen. Amen. Bazalwane benkosi enikwenze kulomuzi wala ekhaya niphinde nikwenze nakwabanye. Amen. Amen. Bathe abomndeni wala ekhaya anodlula ekhaya nisithuthuthe izintuli. Amen. Amen. Seniyohamba kahle. Amen. Oh. Umona lona. Oh. Oh. Oh, no. Oh. Oh, no. Ibona laba Thulani. Yeah. Phekwa yabo nje nje. Thulani. Ngicanga sikhona vele isidingo sokuthi wenze yonke lento ofuna ukuyenza. Yazi wena kuzomele ukuthi ungitshele ukuthi uhlobo luni lwenyoka we-body system yami. Khona ngizokwazi ukudila nawe the day ugadlile. Inyoka. Thulani. Mina manginyoka ngile nyoka wena kufanele uyilalele imikhulumo. Le nyoka kufanele uyimbathise uyigqokise imigodola. Yangizwa? Womntaka mama uthi uyafuna into zakho ihambe kahle. Zolalela mina. Ngumamlambo mina. I am Thuli the serpent. Bona inyoka wena manje. Inhlobo nenyoka. Ngimfesi. Khwifa kuvaleka amehlo. Mhlawumbe nawe kuzomela ukuthi ube umngani wami mawufuna ukuphila ingunaphakade. Ngoba zonke izitha zami zilandelwa ifeli emnyama. Thulani the snake. Baba wethu osezulwini, malihlonishwe igama lakho, umbuso wakho mawufika, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengoba yenziwe ezulwini. Usiphe namhlanje isinkwa sethu semihla ngemihla, usithethelele amacala ethu njengoba sibathethelela abanamacala kithi, kasingenise ekulingweni kodwa usisindise kokubi, ngoba umbuso ungowakho namandla nobukhosi kuze kube phakade. Amen. Amen. Nwabisa mntanami, ngikhathazekile ngawe. Awusadli, awuphuzi ngisho itiye. Ngiyakucela sithandwa sami, ngicela uzame ukuphuza noma amanzi. Kaloku anilambanga mama. Into nje nikhumbula utata. Sithandwa sami, ubaba wakho ushile baby. Simfihlile. Ngiyakucela baby, Ngicela wamukele. Njani mama? Lento ithethe bani soze ngisayeva sisi ngoba utata engasekho. Eva sisi uzoya baby. Ubaba wakho ushiye silungiselele yonke into. Kanti nemali ikhona. Woza kuma. Ngicela ungiphe ithuba ngikhulume nabo Thulani. Ewe Nomvuyo. Umthathelo nifunani la? Ave ninesicefe. Uyazi ngimi la. Relax Nomvuyo. Mawubona thina ubokwazi ukubona i-coronavirus. Khona manje iqala ku level 1. Ibuyela back to level 5. Hey, hayi bandla. Well, angikho lapha. Iyodwa into engilethela. Ngifuna usitshele ukuthi ucabange wagcina kunale SMS engikusendele yona. Wathulani, iyiphi le SMS ukhuluma ngayo? Ngoba phela wena wonke ama SMS aphuma kuwena. Anginandaba nje nawe. Apotshuka Nomvuyo, kwawela endlebeni zami ukuthi unwabisakazalo ubaba. Khumbula. Manje pho nina nobabili nicabanga ukwenzani ngalokho? Pause. Asicabangi. Sithi uThulani akashade noNwabisa. Finish. Hey, hayi, usho ukuthi angizwanga kahle. Wathuli, usuyahlanya yini wena? uThulani lo ashade noNwabisa wami. Ayisoze yenzeka leyo nto leyo. Ngeke. Inkani yakho wena mina isangichaza. Angi-entertain. Enhle kayinaba bolole. Uma ubuka mina wena, ubona iclown. Ngiyahlekisa mina kuwena. Niyahlanya nina. Wena uyakhohlwa ukuthi udila nabo bani. Silezi inyathela amaqede kudeleka izindonga. Izinto ezilala ivuka nembuko yazo 24/7. Silwane sinamandla. Sizindlovu. Asiphikiswe. Mam, bengiyokundumiso namhlanje ejele. Oh hey. Sengadela mina makoti. Usehlalile phela umntanami ejele. Okubuhlungu ma nokungiphatha kabi. Undumiso yaphuma ngethu zenhlolanje. Uthini kimi makoti? Uyabuya umntanami. Ngiyokwenza njani ma? Undumiso mayiphuma ehlanza lonke iqiniso. Uyongibulala nya ukhuzwayo. Hayi makoti. Ngeke kwenzeke lokho. Thina kumele sihlale phikwe iqiniso. Sihlale kulo size sife. Ma, akukho kufihlakele engasoze kwavela. Ngeke ngibukele umuzi wami uchitheka. Komele bekhona engizokwenza. And ngizokwenza. Bizani. Mbethu. Komele nibaqashise abantu ngalesifo lesi. Yini COVID? Corona baba. Hayi, komele nibaqashise ingozi siyabulala. Tshela abantu bami begcina imithetho yakhona nemigomo beyilandela ngokuphelele. Siyamina. Manguneni. Besana ngathi khona okhulekayo awumngenisi. Phakathi. Siyamina. Awusiphi ithuba lokudla kancane. Siyamina. Nkosi wamfasi. Gatsheni. Awu, Gatsheni ungakabeki nje udabuzo ngalo. Ngithi ake ngikhalise lana. Lento ekwehlela ngomnewenu. Dudu indoda yamadoda kwehlanga ngehlanga. Qina ndoda. Ah, selidumele idlula phakathi kwayo. Hayi kunjalo. Ngikoni ngize ngalo daba lapha. Olungiphethe kabi, selungiphathe kabi iminyaka esithi ayibe miningi. Udaba lolu oluphakathi kwakho umnewethu lo osendele kweliphakade Nomkakhe. Kubi phakathi kwayo. Sengihluleka. Mfazi womfowethu Mnguni wenza amanyala lapha koGatsheni. Wasizalela ivezandlebe. Oh. Gatsheni. Insolo eyigcine kabi lezo ozenzayo ngomkamfowethu. Empeleni Mnguni akusizona insolo. Okungiphatha kabi kakhulu ukuthi umnewethu usebenze kanzima. Uyazi amathenda amaningi ebenawe. Ngazi kahle. Wathatha lonke ifa lakhe. Ifa loGatsheni walibhala ngelivezandlebe. Kodwa Gatsheni unesiqinisekiso esingakanani sale nkulumo ongibekela yona ngoba phela ijulile le nkulumo. Angeke Mnguni. Ngivele kuse nje ngizokhuluma amanga. Khuluma amampunge enkosini. Gatsheni noma kunjalo kodwa lapha engihlezi khona awungivumeli ukuthi ngithathe inqumo engenabufakazi nalento oyilethayo. Kufuna ulethe into yobufakazi ephathekayo ukuze ngikwazi ukuthi singatha ngendlela lolu daba. Ngenkulu inhlonipho Mbedu nokuzithoba ngizokwenza ngawo wonke amandla ukuthi ngibuye nobufakazi. Ngabe usebenzile Gatsheni, ilokho kosisiza. Ngibonge phakathi. Hayi, useyokhipha umpisana. Ngiyabonga. Nkosi yami. Mana amana man man. Njengoba ungifonela uthi abazali bakho uzobatshela ukuthini? Yazini njengoba ufona mina ngiyitshezwa khona into esile mhlawumbe ukuthi inkomo zababa zamalobolo esendleleni. Yazi ngiyacela bandla ngicela ukuthi uma ngabe ubhoreka ungabhorekeli kimi futhi ungabhoreki ngegama lami. Please singaphaphelani nje. Hawu. Bophakathwayo, Bosiyamini, ngiyanibingelela. Ngaphambi kokuba siqhubeke, Mpisana. Mbethu. Ngizoke ngiqale ngibonge wena Mpisana ngomsebenzi omuhle owenzile ngokwesimela kuFihla uNdlovu. Wenza umsebenzi oncomeka kakhulu ndoda madoda. Ukuba khona kwakuphathwa leli khaya, siyakubonga. Ngiyafisa ngelinye ilanga ungikhulisele na amadodana ami. Akhule wazi umhlaba, awuhloniphe umhlaba. Ngiyabonga ndoda yamadoda. Siyabona. Sidlule indabeni ezimbi. Cha bosi yami ngoba nginibize la. Nginibizela uzonazisa ngomcimbi kufanele siwenze la ekhaya. Oyisiko nokho. Sicabanga ukwenza umcimbi wokukhulisa amadodakazi ami. Ngokuziphatha kahle kuze kufike lesi sikhathi akusona njengamanje. Eqhuba isiphethe kahle. Angazi ke noma babekazi khona befisa ukubeka. Hayi sokhulumile ndodana. Awubheke nje kade umuntu ukhulumile ukhathele. Awazi noma liyaphuma noma liyashona. Akubuke nje ukuthi kungibuka kanjani. Hayi nani bazukulu. Nangu baba wenu athi anikhulisa. Khulani. Siyabonga kakhulu mfowethu no-anti indaba ezimnandi kangaka esizwayo. Ey kusazoke kube mnandi la ekhaya. Oh, hayi siyabonga. Manje mfowethu bucabanga ukuthi kube into yanini? Cha umcimbi bengicabanga ukwenza ngoJanuary. January 16 kule nyanga siya kuyona. Oh. Uqala unyaka. January 16. Yeah. Hayi siyabonga mfowethu. Ngiyabonga bophakathwayo. Mambedu. Eh. Phela uyihlweni wayengeve walandela amasiko ewagcina. Phela abazukulu umkhulu wenu wayethanda kakhulu ubuzwe bakhe. Ey aja ngami. Ah, mbedawusana. Hey kwakuyinsizwa umkhulu wenu. Kwakuyinsizwa iphelele igcokama. Khona nje phakathi kwenu ongathi wena funza umkhulu wakhe. Njengoba wena usho ngamayasana njena nje eyinwele. Wena yinje lento eluka ekhanda. Uqonda kanti noma ufana noma uyintombazane noma uyini. Awusuka. Buphi umsizwa nina la? Hayi. Awu lokho kuyisidala kakhulu nogogo. Yabona nje ukhuluma ngayo ukhombisa ukuyithanda. Hayi indaba yalo hlezi ebhizinini wele. Hayi hayi hayi. Wena uzongivalela umlonyana wakho. Hlekani. Angicasuki. Hayi bazukulu kahle. Hayi gogo uthi ungijwayela kabi. Nina nababili nifana kabi nomkhulu wenu. Nelisiwe. Uxolo phakathi wayo. Bengisacela ukubheka amabhodi nomntwana. Mandwandwe. Inkosi yenza umcimbi kule nyanga ezoqala. Yokukhulisa undodakazi wayo. Yena kanye lo woniwe lento yakho. Kodwa ami, uyababona mina sosifaka kona nobaba wakho. Mkhuba mina nalo sigelela yona. Yena uma Masibiso sombukele ubani? Uma Sibiso uqeda ukwenzani? Uthini ngombethu? Okuyena ofaka iplate la ekhaya. Hayi mangiphuma njengamanje ngiyosebenza ngiyosebenzela khona futhi ukuthi ngibuye ngizofida nayo lento yakho la. Wena uma ngabe ngiphuma la ngiye emsebenzini kombethu ngifuna ukuthi uphume kanye nami wobuya usubuya nezinkomo zokuyolungisa lesa simo senze lapha kombethu. Aha man. Akusizi ukuthula ubheke phansi. Uwrong. Awungitshele. Uzoyithatha kumele ngake uhambe uyolobola lapha na konkosi nje ubona ingane yenkosi nje. Uyabona ukuthi usifakile ehlazweni. Inkosi yazi ukuthi sangasidingisa lamanye lowenzile. Waze sifake ehlazweni Nkosi yami. Hayi bafu, ubhede ngempela bafu. Hlezi usizela nezinkinga la ekhaya. Buka lento usifake kuyona manje. Ungenaphi? Ingenaphi kanjani? Uhlezi usizela nezinkinga. Uyaphapha wena. Uyaphapha. Khuluma too much. Inkinga yakho iyabheda. Hayi man. Ungenaphi ukunuka? Uzoyithatha zona inkomo zokuhlawula kaNkosi. Uyabona amanyala sesifake kona nobaba wakho. Nelisiwe. Uthe izolo uphethwe umkhuhlane. Pho namhlanje uphalaziswa yini? Kuyokusiza ke intombi yami. Ukuthi ungitshele lonke iqiniso ngawe ukuthi kwenzakalani. Ngaphambi ukuthi kwenzeke yonke lento ezokwenzakala ekhaya. Siyazwana? Samsam kodwa ngicabanga la. Baby, Ngilalele. ngicabanga sibe nengane manje senginathi. Nga Baby, sonke isikhathi sithandana. timing ayikho right. Cabanga sisicrowd umntwana nje la ubusy lo uyadlala ngikwazi ngisho nokwenza izinto zami. Ngifuna sibe nengane noma uthanda. Hayi manje Sandra. Mina uyangithanda. Ha wena. Uthanda ukudlula wena. Nawe yazi mos. Kubonisile nje izolo. Ngabonana. Funa ukhosi ngikuthanda. Ngikuthanda nami. Indaba engane kodwa hayi no. Sobe sibone. Hayi manje. Okay, ngiyakuzwa. Kama sisi-right siyimpunyelo sinenyuku. Khululeka soyithola ingane. Hello. Yes. Manje. All right, ngiyeza. Kuyindlela nje. Sithanda nje uyazi ukuthi ngi stand by emsebenzini. Okay. Ngizobuya ngizosheshe ngikuthembisa. Nengane. Hawu. Akuneconsi. Awusulele ngathi nje hawu cha. Manje uzangikhumbuza ngani isikhwama sami? Sengize ngiphume ngomnyama. Amo. Bu. Doti mina. Sithando akusile into ecabangayo. Laba le phenti. Ngiyayichaza sithando sami le. Ngicela ukuchazela. Laba le phenti. Ngicela usikhume ngamo sibuye emsebenzini sithando. Joyina la wena. Kazi amukuphi ungayibambi ifoni nje. Oh, bamba ifoni mntanami. Hey Chomi. Yazi bese nilibala ukuba ungicela uma ngizondincedisa. Kanti awulibalanga ke yazi akhuluma mabisi. Angibambe ke Chomi. Ba. Oh, now it's a romantic lady. Thulani, uright? Ncese, sorry, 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 beyiphutha. Mara Thulani wenza so. Sorry. Sorry, nga sorry. Asikise Jo. Sorry, sorry, sorry. Bempazamo, sorry. Nelisiwe, uyaphi ney'khwama ebusuku wena? Ukhulele Nelisiwe. Ungazongihlanyisa Nelisiwe, uyazi? Nelisiwe, yini le? Yini le Nelisiwe? Tshela ugogo wakho ukuthi wenzeni. Yini makoti? Nalwa nje nibangani? Tshela ugogo wakho ukuthi wenzeni. Tshela ugogo wakho ukuthi wenzeni wena mani. Gogo ngikhona. Yinto yanini le? Eyakwabani ngane? Ma, angifuni nokwazi ukuthi le ngane ethwelwe lo eyakuphi. Into engisho uzoyikhipha. Ngiyema lapho. Uyazi ukuthi Thulani uyangilinda. Hayi mama, kube impazamo nje, hayi nguThulani nguThuli. Bekuyiplan yaThulani yonke. Hayi uThulani akananto okwenza nalento, nguThuli ondenzakalisileyo. Hayi uqinisele mntanami, kube yiphutha. Imane ngiyayicabangela nje phela. Ya, injalo manje Thulani. Oh. Hey, 1 + 1 2. Yazi nenze njani? Nenze sure ukuthi lento eliqalile iyaphumelela. Ayisukile Thulani. It's game on. Awusho Thulani. Kukho konke nje uvele wakhetha ukuthi uvele ungiqedele umsebenzi. Ngikhumbula le pic. Ngiyacabanga ukuthi kukhumbuza usuku nesikhathi nenyanga washiya ngazo kwaNdlovu wahamba wayogana emachunwini mama. Ngokutshena ke nje ma, ukusuka kwakho kwaNdlovu mina noThula zange saphila kamnandi. Incane kabi ke ma into engicela kuwena uyekele ukubalabala. Ngifuna nje in 3 days lama results egazi abe sezandleni zami. Sizwana. Mama uyangizwa ukuthi ngithini? Ngithi madoda amakhulu, ngithi ukhuzwayo maye ngibuka, angibuka angithandi. Ngithi konke engimtshela kona akuzwe, ezwe ngami la ekhaya. Noma efika ngala angaphinda ambone omunye umfazi ngaphandle kwami. Kodwa yini ungifonela ebusuku kanjena? Ey Mdletshe, awume kancane ngeindaba zothando. Sinenkinga enkulu kabi. Kanti angifuni ukuziwa ilingane. Wena kuphela isisombululo salento Mdletshe. Oh okay. Ngizokwazisa ngemininingwane. Indaba ungibizelani? Anginaso isikhathi. Ngithe ngilethele nansi impahla yakho. Yini yona le? Owe makade ngifuna lento uyithathaphi? Ya. Uzothi mase su right ungilethele imali, uyazi ukuthi ayikho into yamahhala. Kodwa wangifunani? Imali esikhuluma ngayo sisi. Lalela la, uyazi umnikazi walento ukuthi ingozi kanjani. Ungayifaka enkingeni. Cabangela izingane zakho. Kade lokho umatasa nocingo nkosikazi. Ubani lo omzamayo ongamtholi? Bengithi ngizama ukucinga u-Ano baba. Manje angimtholi efonini yakhe. Oh, niyakhuluma? Bekade ngimzama kodwa manje ifoni akayibambi. Angazi kwenzakaleni kimi. Awumzame nangale. Kuzosiza ngani baba ukumfonela ngalena ngoba ifoni akayibambi? Angithi uyamfuna? Yebo. Awusho mfethu, ungibizelani ngi-off? Lalela mfethu mi, uthatha into yakho anginezi into yami. Ngisemsebenzini anginaso isikhathi. Sheshisa mfethu. Sheshisa mfethu. Sacela ukudlala yazi. Uzosho uma ngabe usu-right. Sulalela, uyazi sikuyi-COVID. Siyahlanganisa sonke kuney'ngane nginey'ngane. Anginayo imali, ngizoyithathaphi? Lalela ke sisi. Inkinga zakho izakho, ezami ezami. Uyazi la zomthola Eyawu, khona. kazini inhliziyo embi. Hawu Mdletshe, ngiyaxolisa ukuba late. Bengisawubhukha ihhotela. Angimele kancane indaba amahhotela, ake senze into esizile. Loud and clear Msindazo. Basho khona. Ngiphethe into yakho. Ngiyithatha into yakho. Ayi. Awusho usungizela nabantu manje. Indaba yakho. Usabali ngisho ukubala. Ngisabala, ngisabali. Indaba yethu babili lena. Lalela kubona abantu laba. Umntanami lo uThulani. Hey ukuthi avuyithandi imali wena. Yazi makhuluma ngesicefe kusuke kukhulunywa ngami. Thulani ngibizele la. Ahlale phansi. Yabona okokuqala nje. Ungathi uma usutha inyama yengulube ebolile mase uzobhodlela kimi. Uyanginyanyisa. Lalela Thulani. Isikhathi iyona into engingenayo. Isikhathi sami sibaluleke kabi kumina. Ngicela ungitshele into engizele la bese ngiyahamba. Khumbula the day uthi game on. Ngathatha amakhokho ngagqoka ijezi number 10 ngangena eground. Ngadlala ngashaya amagoli. Khona manje ngihamba phambili. 1-0. Game on, Nomvuyo. Remember? Thulani, ngiyakucela asikhulume le nto isangalungiseka. No. Sishap. Sishap sis, thank you. Ngokuthini? Ngokuthi ngikhumulele idilozi. Mawuqeda lapho nami ngizalele amavezandlebe. Ngifune vezandlebe mina sisi. Njengamanje mina ushaya isikili. Wena uyadansa. Thulani ngiyakucela. Ngisacela uhlale phansi. Yazi. Silungise le nto. Ngifune next. Thulani isangalungiseka le nto ngiyakucela Thulani. Thulani ngicela ubuye. Dayisani la ekhaya. Anginikushephisile. Ngibona steamer roll noma ushephisile. Kulungile steamer roll. Hello, honey. I hope you have good news for me. Indawo bekade ngiyilindele. Uthini Mdletshe? Mdletshe uthi kumina ngikuthembe kangaka. Uhluleka ukupithiza igundane nje elincane kanje. Lalela nana ke uMdletshe, ungilalelisise. Lento ngifuna uyenze yenzeke. Sezwana? Usongena kuphi? Emzini wenkosi ukhuzwayo. Manje Awu selishonile babekazi ley'ndaba zalo. Umuntu akaphumule. Hawu, awu mlandisi nahamba kanjani lapha emcimbini lobeni kuwo ngempela sonto. Nakukhumbuza usho lo kaMthetho. He. Ayi nodala into beyilapha. Uyakuba lokho mfanyana lokhu nekhanjana ngathi yabo. Kuthe kuthi kuyayibamba inkomo ya inkomo yayithwala ngophondo kothi sabe lapha phansi. Yele mnqolo le. Ngithi kushonile. Oh bakithi. Umuntu okamlale kodwa ubuthongo. Uzolala siyamina nami bese ngithi nje sengiphuthuma ekhaya ngoba bese ngibeke ngisho ibhantshi bengilifakile lapha endlini eyivakashi. Mangithe egate-ini ngithe lapha kwendoda efuna ukubona phakathi kwayo. Hayi umtshana mfowethu sesivalile sekoba kusasa. Uyazi nje inkantolo ivalwa ngehora lesine. Siyamina ngizamile kakhulu kodwa kukhomba ukuthi udaba liphethe lubaluleke kakhulu ngoba nakho ungincengile impela ukuthi uyacela ukukubona phakathi kwayo. Ngoba ke senivumelene naye hayi awumfaka. Phakathi kwayo. Ngithanda umsebenzi lo mfana. Hawu ubabekazi oba yinkosi. Hey. Ngithi oba yinkosi obona. Hayi bengeke ngilunge. Ngeke umlalo umlalo wabani. Hayi bengeke. Hayi inkosi. Ngona. Siyamina. Awu. Babekazi ngicela usiphe isikhathi nje nale ndoda. Hayi nawe mpisane usiyokhululeka ndoda madoda. Hayi. Siyamina. Usuzolala kahle. Yebo babekazi, yebo babekazi. Bethu. Gatsheni. Ngokushesha ungaka. Nkosi yami. Abe usuze ngayo lenkinga sesigcine sikhulume ngayo. Nangelinye ilanga mkhona. Bothuma mina. Njengokhozi ngiyondezela phezulu. Njengenjomani. Ngiyogijima ngeqhama ngqongqoshe. Nakho kumthume khona phakathi kwayo. Sasingabantwanyana abancane ethembeleni. Sasingabantwanyana abancane. Well washintsha umhlaba sashintsha izinto kugcwele inzondo chitheka igazi thina senze njani nasandazeni sizukulwana nasandazeni thina senze njani nasandazeni. Woza Jesu mncane ungenze ngibe mncane ngikhule ngiqaphele Jesu mnene thobe ngenhliziyo yenza inhliziyo yami ifane neyakho. Ngezulu.